Hey, sanibona bafowethu. Sanibona ekseni. Yathemba ukuthi niyaphila guys. Yathemba ukuthi konke kuhamba kahle. Yathemba ukuthi konke kuhamba kahle. Ekseni nje bafowethu ya uDr Simba ke bafowethu, umfana omncane, umfana waseGoli. Themba ukuthi ni right nje guys. Nami ndizibiyele ejimini bafowethu. Lokho njima nje ekseni. Themba ukuthi konke kuhamba kahle. Yeah. Vuke ekseni kakhulu la ejimini kusemnyama. So yeah. Hey, ulive wayizolo boshisa niva abantu benibalisela abanye. After ndenza ulive. But nje ukugqitha kancane bafowethu. Kwindaba le eka live wayizolo. Ukuthi serious yazi guys, lo muntu lo uyanixaka. Hawu uyanixaka bafowethu. Uyabona, uyanixaka. So abantu abaninzi bayazibuza ukuthi wena wayebongamboni wasekuqaleni. Yazi kwesinye isikhathi ezinye izinto uNkulunkulu akakutsheli. Kwesinye isikhathi zinhleke izinja zabelungu on top of the mountain. On top of the mountain zinhleke izinja zabelungu. I'm on top of the mountain. Yayibona nangu umgwaqo le ezantsi. So ilocation endihlala kuyo lokishi lami. So that's why masekuqala umsebenzi ndihamba ndiye eCarltonville ndiyosebenza. Wazwandibuza omnye neLsprate. So bafowethu uyanimangaza like serious lo muntu ukuthi kahle kahle intoni problem yakhe azayofaka umuntu egroupini. But nikhumbule ukuthi even no Judas, uJudas Iscariot ebengumngane kaJesu. uJudas Iscariot ebengumngane kaJesu, ngawukuthi utheme emthengisa waze wamncamisa nehlele the way ebeclose ngakhona kuJesu. So phezukwentaba nje bafethu nibajongela phansi. Ndibajongela phansi. Kungena imessage yasePep 0439 thatha ibhangela lakho 0439 thatha ibhangela lakho ngena imessage yasePep. So uJudas ebengumngane kaJesu, uyabona. Not ukuthi bafethu ufune sibone yonke lempukane. Angeke uphile kahle. Angeke uphile kahle ingakho noNkulunkulu xa ikutshela izinto. Kunezinto azithethayo, kunezinto akulwelayo nje, izimpi akulwela zona ngaphandle nje kokukubonisa. So xa ungaboni ndathi uJesus uNkulunkulu, xa ungaboni uyakulwela uNkulunkulu. Kuyakhuphuka la. Uyabona kwenzakalani lana. Okay. So uNkulunkulu kunezimpi
akulwela zona ungaboni. Uyabona? Betha ngenye intesha. So niphungula le ntesha le. So kunezimpu uNkulunkulu akulwela zona ungaboni. Ungathi uNkulunkulu akekho. Uyabona? So lento nje dinitshele nje bafowethu. Lento dinitshele ngale ndaba le. Uyabona because nasi sithi afuneke sazi. Funeke sazi guys. Uyabona? So benishilo ndathi nginyaka wethu wezitha but la siyakhona siyaphambili. Noba ungathini we don't care uyasupporta ngebhangela cha. Ibhangela awulithengi ibhangela but into yazi ukucomplain. Uthenge ibhangela ulithengele nje ukusa nexesha lokudlala. Yabo unexesha nje lokudlala. At least mina yabona umuntu endimamela kahle. Yabona umuntu othi wanisupport ebhangeleni walithenga ibhangela for iprotection for inhlanhla. Ama results bayabona ziyenzeka. Andino waste ixesha lami for nothing bafowethu. Hayi. Dil waste ekucaca uba kuzophela lesi inyanga. Do you know inyanga iphela kudala kanjani? Inyanga it take around 30 days. Yeah. Inyanga ithatha isikhathi eside. Namhlanje ngithatha long dry. So kusho ukuthi monganisupport kwibhangela mina anifuna ukuqhatha mntaka baba. I-advice yakho nje ungandiphi because first down support kwibhangela. Even ne comment yakho ifana ne-action oyenzayo. Ifana nje ne-action oyenzayo. Yabo. Ifana nje ne-action oyenzayo. So izinto zihamba njalo. Ngibheke lo mzilo omkhulu wami. Bheke lo mzilo. So monganisupport kwibhangela guys akhohlwa. Ayikhohlwa. Ungandiphi nje no advice yakho. Ungacomment uthi usimba kuyonyanga. Diprofeta kanjani? Diprofeta kanjani mawubhekile? Because niprofeta phambi kwabantu. Abanga le land le 600,000 le incinci. Lendlu le lokho ndiyibona nje mendlula. Ayibona ukuthi inkulu njani. Hayi but incinci. Ikhona enye giant bafethu enganibonisa yona. Kuyakhuphuka ke la. So abantu abaninzi bathanda ukunikisa ngeadvice. Bathanda ukugxeka. Hayi usimba kuyonyanga. Usimba kuyonyanga. Kuyakhuphuka na. Yabona bayi grand design. Cabanga hlala umuntu omnyama la. Wena lokho thatha izitori.
Ukuba on top of the mountain kuyakhuphuka. Yabona imali enhlanjana kuthi imali angeke ikunikeze iguthi. Yabona abantu abajimayo abantu basesabhabha hayi kuyakhuphuka bafowethu. Ngizothini ungahefuzeli mara uyacinga lo muntu uyakwazi ukucinga bona. Ndizothini ungahefuzeli bafethu nibuya ngapha. Ndizothini ungahefuzeli. Do you see as mountaineers bazinjani? Phela I'm on top of the mountain la. Kuyashisa. And nginamafu nje ndithi kuyashisa kusini. Yeah. Apha ke sekuyintaba yokugcina la. Kusho ukuthi apha liqhina lentaba. La nikhona. Yeah. You know, sometimes a life in just take a break, because at the end yabona mawuloku senza into eyi-one awukuthatha i-break. Sometimes awukuthatha i-break ujonge ilife yakho ukuthi ilife yakho iyangaphi. You understand? Ujonge ilife yakho ukuthi ilife yakho iyangaphi, ngoba ilento le igcina igaxelisa abantu abaninzi. Always wena ufuna uba number 1, awufuni umuntu ozokudlula. Awufuni umuntu ozokudlula. So thatha i-break, ngoba ungagcina yolanda izilwane. Kusasa umndeni yashona. Kusasa uphila kabuhlungu. Uthi hayi mina ngifuna ukuprofeta ukudlula oSimba. Igift yami anisebenzisa izilwane. You understand? Anisebenzisa izilwane. Aningancazeli mina kuthiwa anilali xa ngaba dingahlolanga umuntu noba ningalaphanga umuntu. Yabo, uNkulunkulu akakuphoqi bafowethu. Idlozi alikuphoqi. Yabo. Sometimes thatha i-break noba uyasebenza, thatha i-break sometimes. Ujonge uba life yakhe ihamba the way ofuna ngakhona na. Simple. Just take a break. Because at the end abantu ngabe bakwenze lento. At the end abantu ngabe bakwenze lento. Yabo, ingakho kungafanelanga ukuthi inhle njani intaba ndiyaqala uzibona ngithi ngiqhela uzibona xa ndidrive. So ngibheke i-view ukuthi inhle njani. Imagine une-festival elikhulu endlini. Une-window enkulu endlini. Ubhekene nje ne-view yentaba ezinhle, so emzini omhle omkhulu. Ona everything ngaphakathi ongayimagine. Xa uqeda ukubona le view uyahamba uyodla ama-popcorn esinema khona la endlini. Yabo. So ingakho ufuna uthatha i-break. Lo nyaka lo bafowethu thina abantu bebhengela akunamuntu osimlindileyo. Akunamuntu osimlindileyo. Oh, lentaba le imesifu mase. Usho ukuthi one day kufanele ngihambe ukwenza hiking lapha. Ngiyibona inhle njani. Cha maybe ufuna ukuthi ndizume. Ngithandile ke meso.
yofuna ndenze hiking khona ngithanda ukwenza hiking kuyo but ndiyiposta kwa Facebook that site. At least kuyehlika manje lo bekade ekhala ukuthi ndiyahefuzela sendiyehla. Yeah. So lo muntu lo nyani yangisurprise nje bafethu, yanixaka nje ukuthi kahle kahle ngathi abantu becebe kangaka. Kahle kahle uzama ukuthini lo muntu, uzama ukuthi inyanga zikulamazwa ngaphandle, uzama ukusho njalo. Ngikhumbula umuntu okugcina owafika pha kum, ufike nini na, ufike la ngoDisemba. Andazi kuthiwa eTanzania kuthiwa kuno president wenyanga. Andithethi ngaba base kuba koGhana onana poko or nginanabani. Kuthiwa kuno president waseGhana uthwele kuye lo muntu lo. Wagcina ngitshela because mina ndiyahlala nawe futhi ndikutshele nje inyani. Uyabona? Umuntu okugcina ufike la ngoDisemba kwabathwele ecabanga ukuthi uzozothatha amandla ami, because abantu bakukala ndithi abantu bazi kakhulu eyaseTanzania president yenyanga zaphaya. Yabo president yenyanga zale. So ndamtshela ndathi hayi, mna andingo president wenyanga zalapha eSouth Africa. Uyabona? Andinguye president wenyanga zalapha, but uNkulunkulu uniphile. Okwasemazulwini like uNkulunkulu uniphile, aniyibeke nje kanjalo. Uyabo? So ndamtshela nje straight ukuthi uNkulunkulu uniphile. So hayi futhi naye wabona. Yabo. So ndiyazibuza ukuthi lo muntu lo afuna ukuthi yena eyi-1 inyanga. Yazi ubu-celebrate buyamosha. Ubu-celebrate kuyamosha uba li-celebrate nokufuna uba li-celebrate, because uzokwenza ongathi wena nguwe wedwa kanti wena uphusha ubu-celebrate of which is good, kuyakusebenzela. Uyabona? Into vele ofuna ukuyenza lo kuba yi-president. Hayibo, le nto obu-celebrate le ndihambele ngayo. Phusha ubu-celebrate. Xa uqeda ukuphusha ubu-celebrate, hayi wena uyinyanga uyi-1. Bafowethu zikhona inyanga ngaphandle kukaSimba, inyanga ezijulileyo and ezisebenzayo. Yabo, zikhona inyanga ezisebenzayo, zikhona. uSimba akuthiwa inyanga ndim ndiyi-1 ayithi niphumule bafowethu kuwoni nendihamba. Hayi ke niphumule, ziyanyuka indawo ezadlala. Yabo, ngizothola indawo okuhlala nihlale kuyo. Abantu bayangena kusesekuseni. Ndinibonise kwama-like e-celebrate nako. Ndike ndangena ngaphakathi
uMalaika the musician. Niyabona ukuthi le ndawo inyuka kanjani. Black owned bafowethu. Malaika le the musician. Yo, yeah. Funeka kanje. Avoid ama-heart attack bafowethu nama-cholesterol. Avoid i-stroke. Hey doctor, libethwe si-stroke. So silaphi i-stroke but at the end nawe wenzani? Le ndawo lena do enyuka khona funeka ugobe xa uhamba kuyo. Oh, ungangelizwe akusekuhle kuphi lapho. Hayi, ake singayibali location but kuse Krugersdorp. Sike singayithethi location. Yazi kunempathe ezithanda ukubaleka kuse Krugersdorp nje net. Siyabonga ngangelizwe. Lapha ndathenga lo mzi lo la phezulu last. Yabona lo la phezulu. Ya, phansi ndathenga la. Cha kwasho khona ukuthi kunama problems.
Hey, ngangelizwe ukwakha ndiyakha eCarltonville. Ndiyakha yakungcono ukwakha ukuthenga umza. Kufuneka ube nezizathu zakhona. Ukwakha ndiyakha eCarltonville. Ingakho nisisho ukuthi ndakha isigodlo. Eyandawo eseCarltonville indawo nje yesigodlo bafowethu. Unganibuzi. Ngishilo nathi andifuni iadvice yomuntu ongenabhangena. Ya yabona manje ndikhathele nyani ngilomkhaba. Ndikhathele straight. Yeah, even one day maybe izokhuthaza 2 days. Yabo. Hey, yabona umzuzu bese sigodini phakathi. Ube sesigodini le phansi. Azi mina kunento enye efuna umuntu azibuze, yabona, especially umuntu osegroupini. Yabona mawunebhangela bafowethu usebenzisana noSimba, awukuzibuza ukuthi wena why uthi into zakho awuphumeleli. Emthandazweni Friday uba khona, emithandazweni awubikho. Kusasa sinomthandazo. Yabo, thanda igroup yami bavele nje banitshela bathi Simba lo mthandazo soyikhenika thina. Wena naka into zakho ezisona kanje nakanje. Into ne ukuzimisela. Ukuzimisela. Uyabona? Abona uma unganyatsa uyabusiseka. But xa unyatsa angeke ubusiseke. Ubusiseka kwakho ba slowly. Ngoba uNkulunkulu ujonga inhliziyo yakho. You never asoze uqhatha uNkulunkulu. Yabo. And iwest part abantu bayaphumelela. Yabona umzekelo dithethe nge2 years nama-millionaire ayi2 nge2 years come. You understand? Beningakhulumeli mina umuntu into zakhe sezilunga. Umuntu into zakhe zihamba kahle. Yabona into zakho mezihamba kahle uhlala kwakho urelax. Bukela iTV, enjoy ibar yakho, enjoy lifestyle, bheka ama-business if unawo. If uyasebenza ujonga umsebenzi. Ngoba into zakho zihamba kahle. Bazamile ukuthwala abantu ngo-2017. Never nisho amagama abo. Bazamile ukuthwala 2017. Bahamba baze baphuma namazwe bethi bafuna ukuthwala. Baphuma amazwe ngaphandle. Bethwalelani? Bethwalela ukuba nesikolo, bethwalela ukuba negarage. Abantu bazi own igarage lapha phandle ngwakudlala. Bethwalela ukuba negarage. Ethi bona not franchise. Bafika kum only in 1 week after 2017. Bespende imali. Ba retire ngoba
iphupha likhulu ba retire cause iphupha likhulu and liyabonakala. Kumanje into zabo ziflowa kahle emthandazweni bakhona abawumisa umthandazo, they make sure ukuthi bayathandaza. Ungasibuzi basithandazani sizinyanga, inyanga uxoba umthi, inyanga yakokwenu or inyanga yangakini. If ungumakhelwa nami ke kusho ukuthi ke inyanga yakokwenu. In a period of 1 week, ngoba after bezama ukuthwala kuvele kwabheda wese. Khumbula ukuthi mayenza into engalunganga idlozi liyakwata. More than belingakubless because of kunezinto bekumele ukuthi uyozibuza emntwini oprofetayo noma emntwini ohlolayo. Kuyenzeka ubuhlole kwimpatha ke or uprofet oyimpatha umuntu ongazinto. Kuyenzeka vele kuphinde kubhede. Unomuntu xa eqeda ukuprofeta, xa uqeda ukulungisa ondweyo, into zakho zilunge. Xa uqeda ukwenza umcimbi, ubona ngantoni iqala isign mekuyisama kanje imvula. Enye sign ekumele uphinde ubone ngayo, nawe emzimbeni uzive ukuthi lento uyenzayo uyakhululeka. Ngoba usuke khona apho kuqhaqhwa ntoni? Kusuke khona apho kuqhaqhwa, kusho ukuthi boyoqhaqha into zakho. Intoni futhi enye enkulu, ulandela amaphupho wakho. Xa uqeda ukuprofeta ngumuntu wenyani noba ukusebenza ngumuntu wenyani. Omnye ngumuntu wenyani but i-spiritual level sakhe sihamba indlela yaso naso. Yebo, sihamba ukuthanda kwaso. Akunanto singayinceda ngayo into efana nayo.Thi ngikhiphele ngaphandle ke manje. Ya sendiyithole le hit abengiyifuna. Le hit abendiyidinga ndiyifumene. Yabo. So into endiyithanda nga those people ilife uvele inama-challenge. Uthe xa niqeda ukubasebenza babeqala be-receive amakhona ebantwini ekuneminyaka bengabanikeza amakhona, babanikeza amakhona and amakhola amahle ka ukuthi izikolo ziba offerisha abantwana into zabo ziyaflowa nje. I will always protect my client but inyani nizoyithetha. If a group niqamba manga eyo client leyo, you understand, ingabuye izokwenza imesi la njengalo muntu lo ningazani imnikeza ibhangela and benganguye yi1 qha ngumuntu ongumama ongazange abe patient oseqolwe kakhulu. Asichaza istory nase groupini lathi cha awuzuphelela kum nase groupini batshela wabuya axolisa nje la ko TikTok. If ikumisile ivideo yakho na andazi. Yabona. On top of the mountain bafowethu into kanje abantu babukelele ezantsi, izindlu uzibukelele uzibukelele ezantsi kuba on top of the mountain. In a period of 1 week zaqala izinto zenzeka. Mamela umprofeti, hamba nomprofeti. Unganaka abantu bazoloko bethetha bafethu, abantu abayifuni into enhle. Abantu abayifuni into enhle. Ingakho kwesinye isikhathi xa besithi abantu awunamali, ubothi aninamali. Abantu abayifuni into enhle.
abantu bazoloko bethetha. Ndikhulumela ke mina abantu bebhangela, abantu endichiloba bafowethu, lo ngunyaka wethu. Ndibheke le ndawo lena. Ya sometimes nelizwi liyadana ukuthi one day uNkulunkulu uyondipha imali ndiphinde futhi kwakule ndawo le ndiyithenge le ndawo. Ilizwi kuthiwa liyadana. Ilizwi kuthiwa liyadana on sale. Kosho yeah okay. So indawo engithanda ukuhayikela kuyo nansi ya. Ngithanda uzihayikela le ngaphesheya kwezanto ezimhlophe. And ugcina umyalelo kaMprofeti unganyatsi. Mina lento bafethu ndiqale ndimncinci. Ndi-challenge into ezinkulu. Ndiqale ndimncinci ndi-challenge into ezinkulu ayikancane. Phambi kwabantu ecaweni. Phambi kwabantu ecaweni. Abaprofeti bephelele kwaziwa ukuthi kunabaprofeti. Mina nje ndibukeka nje ndinguSunday school ndayiqala lento le. Bendiyithanda kakhulu iSunday school nisakhula. Ngoba uNkulunkulu ndiyamthanda. Uthi izinto ngozifasileyo ndifike ndikhulume. Into endiyikhulumela soze kuthiwa yenzakalanga. Yabo. NakuJesu kwenzeka. uJesu wena umthanda nje kuba uva ngaye manje. Umthanda nje uJesu kuba uva ngaye manje. Kwesasikhathe bephila ama-challenge bebhekene nawo awuzobaleka still. Umthanda nje kuba ungamboni. Umthanda nje kuba ungamboni. Bozothi noba umthanda bozombaleka uJudas umthengise njani. Bamjikele njani uJesu abantu abamjikeleyo. Why uJesu abanye abantu bengammamelanga. Yayibona. Wena nje uJesu umthanda nje manje kube seBhayibhelini eyiSuperhero engisuperman phaya. You understand? Umthanda nje kuba umbone eBhayibhelini. Awuzozinyamezela into ebedlula kuzo umlilo ebedlula ku. Bozobonakala manje. If bozozinyamezela ngabe ubonakala kumanje. Abubonakala kumanje. Yayibona. So very very happy bafowethu. Wena uzibuza ukuthi abantu benza ngantoni. Unalo ibhangela nawe ukuthi awuzimiselanga. Yabona ngoku kufike lo mfana ethunywa uMahwanqa. Wafika ethunywa ezibizwa uMahwanqa egroupini. Ndimbone nje ngokudelelana into ezininzi. Because of ngithanda ukusiza abantu abese ndimprofeta ke ndasho uba futhi ngizokuprofeta mahala. Anithanda mina ukuprofeta mahala. Ndasho ukuthi ngizokuprofeta mahala. Ndambonisa izinto ezininzi angaziboniswanga ngumaster lo amthumileyo. Angathuba rightanyana. Angathuba right. Kuba vele sivula ama group andithi. Kusho ukuthi mesivula ama group ikhona lento lena esizama uyibonisa abantu. Yabona. Damtshela lo mfolona izinto angazitshelwanga. Ngoba izinto zakudala ezinye. Izinto zeminyaka. Ezinye most like uyazazi straight most. Most nje uyazazi. Kufana nokuthi into ngeke uyazi ukuthi kunomkhovu kokwabo. Uzoyazi lapho bakunomkhovu. Most yazi uyazazi. Ndimtshela indaba zakhe. Xa iqala efika egroupini usile. Ngoba vele usho ukuthi ukhokhelwe kahle kahle.
ukuthi abuye azoxova igroup kaSimba. Hayi kwasho ukuthi nihleli nezikhokho. Washo ukuthi nihleli nabantwana bakaNkuluNkulu. Abathetha straight ukuthi nibhangela indenzele 1 yandenzela 2 yandenzela 3 yandenzela this yandenzela that. Andikutshela ukuthi lo mfana akaze kuphela neveki bayayazi into endiyithethayo egroupini negroup mina ngendizoxoka lana. Bayayazi into endiyithethayo. Azange kuphele ngisho neveki. Abe sithi hayi mina ndiyashiya ke lapha egroupini. Sengitshela no master wakho ukuthi mhlambe yena usenethemba ubukhona egroupini. So zizinto vele ezikhona ezingakho nisisho bafethu nisithi kulonyaka lo izitha sisazoba khona. Disho nezi kungenzeka kuba vele sisazobuya ngoba vele umthakathi umsebenzi womthakathi. Umthakathi xa ifuna ukubona ufile noma uhlupheka akunanto enhle uyozuyenza. Disho noba inganhle kanjani ungazama kangakanani. Disho noba umthakathi ungathiwa namhlanje umnikeza ibhiliyoni. Xa ikufuna ufile noma uhlupheka okufuna lapho ayikho into ongayenzela umthakathi. Ayikho into ongayenzela umthakathi. Ayikho bafowethu ungaboza uzikhohlisa. Umthakathi mengakufuni efuna ukubona ushonile. Ufuna ukubona ushonile that's it. Ayikho into enhle into ongayenzela umthakathi bafowethu ungabe uzikhohlisa la ukhona. Ungabe uzikhohlisa. Siyabonga kakhulu Honey Bear. Ithi true. Ayikho into enhle ongayenzela umthakathi. Bamtshele egroupini bathi wena. Mina nithathe ibhangela ndabona kanje mina uSimba mina undenzele kanje na abanye bathula izikhokho ezinye. Samjonga lo mfana. Banifonela abantu abaninzi. Banifonela bathi yasidakelwa lo ngibani yena lo. Akunamuntu ongakudefend abafowethu ekhiphe imali enkulu kanga 1200 yonke for ukuthenga ibhangela. Xa iqeda azokudefenda if ibhangela lisebenza. Ukho umuntu ongayenza onto akekho umuntu ongayenza. Just because of silinde ilizwe lezithembiso. Abantu abalindi ilizwe lezithembiso. Abantu bafuna into eyenzakalayo. That's why ngithatha ibreak for ukujonga into ezininzi senze into ezininzi. That's why thatha le break le. Abantu bafuna into ephila, abantu bafuna into eyenzakala, abafuna ukuthwala abantu, abafuna ukuphila nzima, abanye bafuna ukuthwala ukuxubaxubene, but abantu bafuna into eyenzakalayo. So kufollowisha kanjani ungena action mara nawe ucabangani kodwa Thixo? Funa ube ne action sibone nathi ukuthi sayigcwala ke le action lena. So kunjalo nje bafowethu. Ezibenzisho nami sitha ebantwini kakhulu khona umuntu ofuna umtisha ngespirituality what hey engakho nisisho nisithi bafowethu kubo ngisamile nje yabona mawuthi uzothetha namo 20 minutes 30 minutes uyindoda noba futhi ungumfazi nje i 10 minutes 20 minutes right ngoba usuku ufuna ukwazini yabo xa nihleli neclient nisuke nisebenza ngiyakutshela xa nihleli neclient ngiyakutshela sebhizo kwamanje simple suke sithethana 30 minutes 1 hour 3 hours uthethe uthethana nami for isikhathi eside kangaka yabo uthethe uthethana isikhathi eside kangaka sithethe nje isikhashanyana esincane lonto usuku uyifuna okay ndikanswere kuyo ibhangela lenzani into ethile Simba nayo una ichemist Simba ichemist anikabi nayo bafowethu ayikabikho ichemist okwamanje isebhizi ngesigodlo ndiyasibuilda ngapha eCarltonville phela ngisebenzele emkhukhwini guys hayi life yasemkhukhwini ndisebenzele because of uyazi sometimes uNkulunkulu xa ifuna into ndasebenzela nje isikhashanyana so ingakho nisisho ukuthi build isigodlo manje you understand build isigodlo and build everything khumbula umhlaba useCarltonville ngomhlaba endawuthenga ndawubeka
ndathi no at least ndawuthenga cash ndathi sazocabanga uba ndifake ama-room or ndifake ntoni ndawuthenga cash shem i-title deed yakhona ikhona uyabona. So ingakho ngisisho ngisithi phela elifini ufuna ulibonise nawe idlozi ukuthi kahle kahle ngeyiphi impilo oyifunayo noba impilo oyiphilayo. Andisho ukuthi umuntu olaphela emkhukhwini usuke erongo. Akunanto erongo uyabona, ayikho into erongo. Belungu ufuna ukuhamba usmayila nje noba yintoni, hamba usmayila nje. Abantu abanayisi kakhulu, ingakho besisho abanye bethu umlungu noba ungamfonela ekuseni ngo-2 ungamazi uyokhuluma nawe nice. Umuntu omnyama yakutshele ndilele ngoku awumiyancane mara ndiyamajina nyana. If abelungu bekuthiwa zinyanga nyana ngabona abantu bongabaxhaphaza banayisi abelungu bafowethu. Hayi banayisi shem, banayisi. Hayi yabona manje at least ndithatha itrip yokugcina eyekhaya manje. At least ndothatha ishower ndikhona ukuphumla qala into zami. So izinto zinjalo bafethu. Hayi you know, hayi mina futhi andikhululekile. I know abantu abaninzi basazosichaza ispirituality sami ndisifihlani vele. Yeah, understand. Futhi andisifihli nokuzifihla mina. Uyabona, and xa nisenza into ndithanda ukuthi ndiyenza phambi kwabantu. Into ye-DA ndiyazi ukuthi abantu abaninzi bebecabanga ukuthi into esimple. I-DA bengekho simple even ngo-1994. Ukusuka 1994 until 2024 akekho umprofeti okwazile ukuprofeta indaba ye-DA because of bonke ukwazi ukuprofeta indaba ye-DA. Uyabona, bonke ukwazi. Bantshela abantu abaninzi bathi simbi yabhuda. Lathi bafowethu mina kwenzeka ukuthi niprofeti into okuthiwa yenzakalanga. Ukukhuluma iqiniso ngokwesiprofetho. I-DA beyisebumnyameni kakhulu, beyipha phansi. Yabona umalema la khona kula i-DA ngokwesiprofetho beyikhona. But ndathini? Bathi nonzo ikhuphula. Ilizwi liyadala ingakho ufune sometimes ukubiza into ezinhle nje kwesinye isikhathi. Ilizwi liyadala. Nasemthandazweni xa uthandaza ucela into ezinhle. Uyabo, ilizwi liyadala. Uyabo. So izinto zinjalo. So i-DA ayibeki idakhi kakhulu. Umuntu endabonayo yabona umuntu ebedeserve ukuba sesicocweni. Ufuna ukubuyela kwisiprofetho sika 2023. Umuntu ebedeserve ukuba sesicocweni ukuthetha nje inyani emsulwa benguJacob Zuma. Ndintshele nje inyani nje emsulwa bafowethu. Ndintshele nje inyani. Ezinye iziprofetho it's not about into beyivela izokwenzeka. It's not about that. We understand. Ingakho ndingusimba ndikwazi ukulwela abantu. It's not about that. Umuntu xa bafowethu ezinye izinto it's not about ukuthi hayi beyivela izokwenzeka le. Ukhona ukusinda ekufeni kanti ukufa ngaba kukuthathile lokho. Uyabo. So umuntu njengonda prophethayo ndasho ukuthi bathe beyivela izokwenzeka because andifuna ukuniqhatha i-ANC ile MK akunamuntu beprepared, well prepared, but i-EFF benze sure ukuthi uRamaphosa bayivandalize. And uNkulunkulu menibonisa unibonisile the way uMalema Xabana ngakhona noRamaphosa. Wena ungasho ukuthi baseli coffee bonke, ungathetha whatever uyithethayo sokuqamba amanga. Ungathetha, you understand? And I know the secrets are those people. I know the secret is deep. You understand? As deep. Yabo, but angenze ndizithethe. So xa nibonisa uNkulunkulu nibonisile ukuthi no uJacob Zuma ingakho ndathi uJacob Zuma ndicela ukuthi andifonele noma eze kum. Hey wena ungubani wena ukuthi uJacob Zuma ngeza kuwe?
ovelo waqhamuka sesithi hayi ndinobufakazi obungangendlovu. Serious nobufakazi obungangendlovu ngoba even namhlanje akunanoyi-1 umuntu ongantshela. Ukunyatsa ntoni, ukunyatsa umuntu, ukunyatsa isiprofeto. Umamela abantu. Unyatsa umuntu, unyatsa isiprofeto. Ngoba abantu bazi kakhulu bazukudlula uNkulunkulu. Bayazi ukudlula uNkulunkulu ngoba uJesu njengoba wahamba la sonke fune sifana noJesu. Akekho umuntu ocabanga ukuthi ukhona umuntu ocabanga ukwenza into yakhe. Like uma uthatha ukujonga ngesifana noJesu phela, buyisa umqondo. Ipower kaSamson beyingafani nepower kaMoses. Uyabona xa ubuyisa umqondo ucabanga kahle. Beyingafani le power le njongo enhlezi bazimasifu njani bafowethu. Yabo. Yabo. Yeah. Yabona. So ezi power ezi bezingafani bafowethu. Manje wena sowufuna ukuthi sizofana nedlozi lakho noba sizofana noJesu noba sizofana nobani. Besingafani. Ipower nepower inendlela yokwenza. uNkulunkulu mnye. Yabo? uNkulunkulu mnye. uAbraham kwathiwa wena sokunikeza isizukulwane esingangehlabathi selwandle. Wayenganikeza uSamson. So abantu xa besuke befuna ukudakela basuke bekhuluma into ezifana nezo. Hayi ayikho inyanga eyenza kanje. Inyanga ziyafana. Abaprofeti bayafana. uNkulunkulu unjani? Kabanihlala lana bafethu bayenze kamnandi kanjani le ndawo lena. uNkulunkulu mnye. Umuntu nomuntu unendlela yakhe yokwenza. Angeke senze ngokufana. Umuntu nomuntu unendlela yakhe yokwenza. Hayi akuziza inyanga osimba. Inyanga ehlala ithi yona ivala 3 months esigodlweni. Umuntu nomuntu unendlela yakhe yokwenza. Waye ungasho eBhayibhelini ukuthi hayi Elijah bengangaba abaprofeti or abakaNkulunkulu. Why ungasho ukuthi King David ababexabela abantu bebaxabela ngesodo ukuthi angingabantwana bakaNkulunkulu. Mamela uDoti nje ephupha. Ukuphupho angesifane bafowethu. Asenze ngokufana. Singazama vele ukwenza njengabanye but angesifane. Ingakho mina isigodlo sami osijongisisa kahle angeke ufike eseCarltonville ufike kuNomthi. Uthi ke ngolo muntu onceda ngantoni ngamanzi. Uzofuna uncedo apha noba mhlawumbe okanye uzoniphaphela senizoba nguzikode nami. Senizovala live. Senizoba nguzikode uzophapha la. Bafowethu sibonge kakhulu uNkulunkulu anibusisa. Konke kube kuhle bafowethu, konke kube kuhle. Ndiyabonga kakhulu nje isikhathi eninikeze sona. Ndiyabona phaya uma sibulele uyasho ukuthi inhle le ndawo ingase ndingahlala khona. Siyabonga kakhulu. Nami sathandazela ukuya ezulwini, sathandaza. So guys siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusisa. Ndiyanithanda bafowethu. Ibhangela nzoloko likhona, nzoloko ndilithengisa ibhangela. After 3 months ndiyabuyela esigodlweni guys. Senisebenza big time. Ndiyazi abantu bakoNilspruit bayabuza, "Hawu Simba ufuna neCarltonville?" Hayi makancane umsebenzi wedlozi la. Uyabona. Nangomnye sithi mkhulu ibhangela lisiza ngantoni? Ibhangela liyakuprotector. Ibhangela likuvulela into zakho, likunikeza inhlanhla. Ngumsebenzi webhangela ke uyabona. Umsebenzi webhangela. So ibhangela nje lenza nje nethi umsebenzi nje simple. Uyabona. So sibonge kakhulu bafowethu. Okuningi but ukuthola egroupini because of abantu bayafakaza. Omnye yasho ukuthi mhlambe evalekile amaphupha seyaphupha. Omnye yasho ukuthi
sendiyakwazi nokubona isitha sami. Kuhlukahlukene nje, kuninzi nje bafowethu, uyabona, kuningi, but at the end bafowethu into endiyifunayo kwibhangela ukuthi yenzeke isuke izokwenzeka njengoba ndiyifuna mina, nawe njengoba uyifuna. Xa nitshila ukuthi ibhangela elilokuqhaqhela into zakho, le mali oyifunayo uzoyithola, lo mzi lo ufuna ukwakha uzowakha. Understand? Noma ethi uhola kancane, ukuthi imali, izinto bafethu sizipha uNkulunkulu, izinto sizipha uNkulunkulu nedlozi. Understand? So ingakho esigodlweni ndiba ne-agreement nawe kwesinye isikhathi, yabo, khona ukukutshela ukuthi wena ufunani. Usho ukuthi mina ndifuna umsebenzi, thatha nalo ibhangela. Yabo, ibhangela libabusisa ngokuhlukahlukana, njengepower kaNkulunkulu. eBhayibhelini babusiswe ngokuhlukahlukana, ababusiswanga ngokufana. Uyabona? So izibusiso zabo zinjani? Sehlukahlukene. Understand? So nakwibhangela kuyahamba kanjalo. So bafethu siyabonga.